Ngabe kuyiqiniso ngempela ngicomlisha umshaya ngempama. Ngathi wayishayisa nje ngehlathi zakhe la empameni yawo. Uyena wayishayisayo. Kodwa isandla sona samthinta. Uyena wathinta isandla ngehlathi. Kuthiwa uDSD uyabonakala ephathe ibhayida lamagunya etayisa. Umuntu wayefeza inhloso zakhe bona ngiphethelwe uyathepha away. Wabe seyenza ngendlela yokuthi ufuna ukuthi kubukeke kabi ngathi DSD ubethengisa amagunya cha amagunya ngize ngiwathengise. Sigcina ukuhlangana sisemkhumbane wathi kunengoma ebhamini yakhe ezayo ozoyishaya neGCOKAMA ELISHA noKUZANE. Onyakeni ozayo masivula ngizovula ngengoma enamakhosi omaskandi. Ngabe mhlambe le ngoma leyo wayihoxisa okanye sangayilindele ebhamini ezayo. Bayibhimbi ingoma yami ngabakhiphi. Angifuni ukukhuluma ke leyo nto le. Bayimosha ingoma yami labo bantu. uDSD breakfast uyisapha kudliwa yena nje la kumaskani makhuluma ngoDSD usungayengenzanga lutho.